Mthandazo isabatha mina isabatha mayibenhle kwabangcwele. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo izizukulwana senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkuluNkulu. Onkinu Jehova Manazareta izizukulwana zenu. Ukuphakama kwami kwami. Oguqile lapha. Mfundisi Ngubane. Wasemzimkhulu eMangozi. Amen. Thunyiwe izwi lasezulwini ukuthi angiphake ukudla kwasezulwini. Ngiyayicelela Nkosi yamakhosi. Ngiyumntwana omncane. Ukuba baba ube ngakimi. Umsebenzi wakho Nkosi ungonakali. Ngenze Nkosi njengoba ungithumile. Ngicela nako baba abangizalayo engihamba nabo uma kubonakala ukuthi angenzi kahle bangidonse bangiqondise. Amen. Ngiyacela ukudlula esihlabelelweni samakhulu 227. Cela umoya oyingcwele ungembathe. Amen. Kusibaba ngiyawuthanda. Kepha wena ufihliwe.
siyodlula nasezwini incwadi yezihlabelelo 78 indimana yakhona kuyoba u3 obaba baqhamuke eningizimu emabomvini bayozinza kule ndawo ubaba mkhulu wethu wafika wakha khona umanguze amen base bayahlala khona mina ke ngiyinzalo yalawo madoda cishe kwaku 17th century amen asifunda incwadi yesihlabelelo 78 ivesi ka3 esikuzwileyo esikwaziyo abasitshela khona obaba asikukufihla kubantwana babo sishumayele kuso isizukulwana esilandelayo sishumayele kuso isizukulwana esilandelayo izibongo zikaJehova namandla akhe nezimangaliso zakhe azenzile kithi yena wamisa ubufakazi emzini wasephakameni wabeka umthetho eIsrayeli wasebeka umthetho phezu kwentaba yasenhlangakazi wayalezela obaba bethu wona ukuze bakwazise kubantwana babo ukuze obaba bazokwazi ukutshela thina abantwana babo ukuba isizukulwane esilandelayo ukuthi nabethu abantwana basilandelayo bakwazi sithi abantwana abayekuzalwa bese kuthi abantwana abayokuzalwa basuke bashumayele abantwana babo nabo basukume bashumayeze abantwana babo babeke ithemba labo onyazini bangakhohlwa izenzo zikaThixo bagcine izimemezelo zakhe amen uzodlula nje ezwini bese ngcina ngokuthi ngenye imini kwenzekani amen ngonyaka ka0 kungakathiwa 1 njengoba namhla siku-2023 wakuse u-AD Domin ingelozi yafika okokuqala kuZakhariya yathi ungethuki Zakhariya nkosikazi yakho Elizabeth uyawukhulelwa azala indodana igama layo uJohane amen kwakubunjwa ubuNazaretha yabuya kwesibili entombini ogama layo uMaria owayemiselwe indoda ogama layo linguJoseph nakhona yafika futhi okwesibili yathi wena uphiwe umsa ubusisiwe esifazaneni uyawukhulela uzala indodana uyiqamba igama uthi nguJesu amen ngempela ke senzeka lezo ndaba yase iba khona inkosi uJesu baqala ubuNazaretha kwawo umhla inkosi ibekwa iba khona emhlabeni kwaqala kwathiwa 1 kwaba unyaka wokuqala kwase kuyaqala kuyabalwa ke kuzokufika namhlanje inkosi yaphila iminyaka ewu37 years base bayayinqhwima bayibulala inkosi uJesu eminyakeni ewu37 bayibulala lapha yako April kanje kuleya ndawo ngobe kuzalweni kwakhe wayezalwe lapha yako March angazi noma kwakungomhla ka10 15 khona lapho kodwa ukumbulala bambulala lapha kuApril kunyaka ka37 kuthe ngawo unyaka ka37 nomhla ka25 December
Oh, ngifundele babo le ncwadi le u52:31 uJeremiya. Ngawo lo nyaka ka37 Jeremiah 52:31. Ngalonyaka lo inkosi uJesu wayebulawe ngayo ngonyaka ka37 Jeremiah 52:31. Kwathi ngomnyaka wamashumi amathathu nesikhombisa Nyaka wamashumi amathathu nesikhombisa u37 lo. wokuthunjwa ukaJehoyakhimi inkosi yakwaJuda. Uthunjwa inkosi uJehoyakhimi inkosi yakwaJuda ngoba uJesu kwakuthiwe inkosi yakwaJuda. Manje kwakuthunjwa lenkosi yebo Ngenyanga yeshumi nambili ngenyanga kaDisemba u12 ngosuku lwamashumi amabili nanhlanu ngomhla ka25 yebo lwenyanga eVilemerodaki uElveromerodaki inkosi yaseBhabhiloni inkosi yaseBhabhiloni ngonyaka wokuqala wokubusa kwakhe. ngenyaka oqala eqala ukubusa Waphakamisa ikhanda lakhe likaJehoyakhimi wasephakamisa ikhanda likaJehoyakhimi ngo25 December wamkhipha etilongweni. emkhipha etilongweni ukuze kuzothiwa uKhisimusi njalo ngoDisemba. Amen. Hayi ngiqonde lapha bangcwele ukuthi yafika kabili ingelosi yathi mayisifikile kabili kwase kuhlala isikhathi eside uJehova ebuka ukuthi kodwa njengoba inkosi uJesu bayibulele kuleli yazwe kukuphi la ingabuye izalwe khona inkosi uJesu. Kwathi ngo17th century wehla uJehova wezwa ezweni lakithi lalapha kwaZulu lalapha eKZN ngoba uZululand wonke kuzuke ufika le noma sekwahlukaniswa kwathiwa ngapha kukuphi ngapha kukuphi. Wasekhetha ubaba wethu uMzazela wathi Mzazela thutha kulelizwe wakhe kulo wakhe ezweni lasenhla ngoba lapha kuwe kuyozalwa indaba enkulu. uJehova wayesefikile ke wazohlala phakathi kwalomhlaba wakithi. Amen. Ifika kokuqala njalo ingelosi okwesibili yadlula yaya emzini waHadebe la kwatholakala intombi eyasilethela indaba enkulu emhlabeni. Amen. Ngo19th century 19 cish abantu abaka 18 sebancinyana kodwa abakhona abaka 19 angishokela ubaba lo engihleli naye eceleni singama 2000. Amen. Ngo19th century zasezehla ke lezi indaba zehlela ezweni lakithi. Ubaba omkhulu ke kulelizwe bangcwele wafika kodwa wafika ezweni lasemseleni endaweni yasemseleni emzini okuthiwa yiLombo onamhla kusesibonisweni. Amen. Manje sikhuluma ngendaba yokufika kaBaba omkhulu la kithi enyakathwa wagcina lapha emseleni kodwa ekugcineni kwakhe lapha emseleni wase yalisho izwi lokuthi kwase kuphuthuma kakhulu ngoba kwaku 1935 kwase kuphuthuma kakhulu wasethi angiseyukufika kwaMngomezulu esho lapha esikhona. Amen. Wathi sekuyawufika umoya oyingcwele. Basitshela koBaba njengoba ngishilo ekuqaleni. Ngempela umoya oyingcwele wafika lapha ngoba lapha nje enyakatho kwami la uma ubuka ngapha masikhomba ngapha ngale kwamadokodo ngalapha okubake khona izimoto kunendawo lapha inkosi ilanga eyayihlala khona emzini wakwaMngomezulu.
Amen. Ushembe ezoshumayela ivangeli kuleli izwe lakithi. Oqala wangenisa kwaMbazini. Lapha inkosi langa mayifika yafikela kwaMngomezulu. Obaba kuma besitshela bathi baba bane abantu abasilandela ubuNazaretha kuleli izwe. Kwaba ubaba uMbazini. Kwase kuba ubaba uMngomezulu. Kwase kuba ubaba uNkanini lapha phezulu. Kwase kuba ubaba uSikhakhane eMangozi. Amen. Sinamagumba mane obaba bethu ukuthi lapha bayekhona. Njengoba uNkulunkulu esondele weza lapha kithi. Ongathi angabakhumbula. Abakhumbule kukho konke ngoba akusoka lingenasici. Asikwazi abakwenza obaba. Njengoba nathi lapha kuleli bandla esikulo. Ibandla leli abantu bakhona bakubamba olimini ukhuluma nje. Ukuthi njengoba sekhuluma kanje sezidle ekhaya. Njengoba sekhuluma kanje kusho ukuthi kuwukuthi bayakufunda. Noma uhamba bayakubuka. Noma ukhuluma bayakubuka. Noma uguqile bayakubuka. Noma usukuma bayakubuka. Yingakho kufanele ukuthi ke uyicwecwe, uyiphathe kahle. Awazi ke lapho owona khona kwabangcwele. Amen. Nkosi ke yalala emkhayiti yasuka lapha kithi. Cishe kwakuwo April. Uma obaba besho kwaku April ngoba kwaze kwathi ngomhla ka2 May watholakala sendaweni yasemkhayiteni. Amen. Ushembeke bangcwele wafundisa. Ngiyangithanda ukuthi sifundizwe nje. Sifundisa lona ushembe. Namanje sasifundisa. Imbhalo 6. No Philip 2 verse 9. No Exodus 3 verse 4 to 6. No Genesis 3 verse 21. Nezihlabelelo 149 verse 5. Abahluli 13 verse 2. No Hezekiel 20 verse 39. Nesambulo 7 verse 13. Nesambulo 4 verse 1. Omunye nomunye abambe nje yakhe kodwa siqale ngembhalo ubhombelo washo konke lokhu ukukhuluma. Amen. Efundisa ke ezweni lakithi yilokho esakubamba nje esihamba ngakho namanje. Amen. Ngizogcina ngakho ukuthi ngenye imini wenzani kodwa sidlule nje ezwini. Imbhalo 6 verse 2. Yesikushunyezwayo amavesi nje siqaphu nje. Amen.
hayi ukuthi uzoyifunda njengoba seyibizile ngathi ubhebhenene ufunde nje uvele uhlale evesini. Khuluma kuba Israyeli uthi kubo. Yebo. Khuluma kuma Israyeli uthi kubo. Uma wesilisa noma wesifazane. Uma wesilisa noma wesifazane. Ezahlukanisa. Afunge isifungo. Esefungile isifungo. SobuNazaretha. Sokuba umNazaretha. Azimisele kuJehova. Akazimisele kuJehova. Akazehlukanise newayini. Azihlukanise notshwala. Notshwala obubukhali. Iningi baba. Amen. Philip 2:9. Funda mkhulu. Ngalokho uThixo wamphakamisa kakhulu. Wamnika igama elikhulu. Kunamagama onke. Kuze kuthi ngegama lika Jesu amadolo onke aguqa. Awasemhlabeni nabasezulwini. Amen. Siqonde phi lapho? Siqonde ukuthi kuleli bandla ubaba omkhulu wasifundisa ukuthi amadolo ayasebenza, ayaguqa. Amen. Awuthandaza umile. Noma ungena endlini yokukhonza lesikuyo iparadise uyaguqa esangweni. Amen. 3:4 Exodus. uJehova sebonile ukuthi uphambukile. Jehova sebonile ukuthi uMoses usephambukile. Ukuya kubuka uThixo wambiza phakathi kwesihlahla. Thixo wasembiza ebuza uMoses esesihlahleni. Wathi Mose. Wathi ngilapha. Wathi ungasondeli lapha. Khumula izicathulo zakho. Ezinyaweni zakho. Ngoba le ndawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Wathi ngikuThixo kayihlo. NgikuThixo kayihlo. Thixo kaAbraham. Abraham. Thixo kaIsaka. noThixo kaJakobe. Mose wamboza ubuso bakhe. Iningi. Amen. Nathi singaphambi kwaThixo ubaba bethu. Amen. Futhi masuze wafika endaweni okuthiwa sontweni kuyo. Mawungena kuleyo ndawo usuyaguqa. Ilokho esakufundiswa uBhombela. Kulamazwi akithi. Amen. Genesis 3:21. Isihlabelelo 149 verse 5. Umoya wakho awusenkosi obaphilise abantu bakho. Umoya wakho awusenkosi izosiphilisa. Genesis 3:21. Jehova uThixo wenzela uAdam noEva ngokuba wabenzela uAdam noEva izingubo ngesikhumba wabagqokisa. Iningi siyabhinca. Amen. Amabhesha engasaziwa la kwakufakwa ikhindi ngoba amandiya athi mayifika asethi hey khipha lo sidwaba faka lo pitcoat kumla lo bhesha ufaka lo skindi kwase kuyonakala kushembe wasebuya esibuyisela ke endaweni
namhlanje siyayiqhenya ubheke nje inkosi yathi ngesabatha bonke abantu ababhince. Amen. Iyadlula isihlabelelo 149:5. Abalungile mabathabe ngodumo, abathabe ngodumo, bahube ngenjabulo ezinkukhweni zabo, ey'qeshini zabo, bangahlali emabhentshini. Esakufundiswa ukubhombela kwengcwele. Sihuba kamnandi sihleli kuzo lezi inkukhu zethu, hayi inkukhu ayola mthuthu. Ngisho lezi ihlalo esihleli phezukwazo. Amen. Abahluli 13 kwakusho ubhombela. Yonke lento engishoyo yile esiyenzayo. 13:2. Kwakukhona umuntu othile wasezora, Ezola eSoweto kodwa eZora, wasesizalweni samadani, wayenzalo yamadani, ogama lakhe lingumanowa, umkwakhe wayinyumba, umnyama wakhe wayenyamba, wayengabathola abantwana. Yathi ingelosi Jehova, yaseyithi ingelosi, yabonakala kulomfazi, yasibonakala kulomama, yathi kuye bheka-ke uyinyumba awuzali nokuzala, kepha uyakhulelwa uzale bese uyazala indodana. Qaphela-ke manje ungaphuzi iwayini nenjemani nakho konke nje okuphuzwayo nobugano notshwala, ungadli lutho olungcolileyo, ngokuba bheka uyakhulelwa uzale indodana. Impuco isikele noma ireza ayikuba khona phezu kwekhanda lakhe, ayizukuhlala ekhanda lakhe, kushuthi azukususwa nje inwele, ngoba lo mntwana uyokuba umNazaretha kaThixo, yilokhu ezalwa. Amen. UNazaretha akayazalwa. Ngakho thina ubhombela wafika wasifundisa ukuthi umuntu akajweyuli ikhanda, ungalijweyuli ikhanda ngesikele noma ngereza noma uye ebarber shop. Ngiyaxolisa kulabo abanebhizinisi enjalo, kodwa laba bakashembe abagundi. Amen. Manje wena usiphungulelani isilevu sakho? Wena usiphungulelani ke esakho isilevu? Ufana nje nomuntu omdala ubona ukuthi hayi cha sekumkhulu lo, kodwa uzothi ubuka inwele phezulu ekhanda uthola ukuthi impela ufaka inecto. Eyani inecto kumuntu omdala? Ofanele ube isihlihlihle nje ngoba uNkulunkulu wakudala uyilento iyona. Uyabukeka nje uyilento oyiyo. Eyona inecto kumuntu omdala. Asihambe uHezekiel 20:39. Siyaqedela nje. Kepha ninandlu kaIsrayeli, njalo isho inkosi uJehova ukuthi hambani nikhonze lo muntu, izithombe zakhe nimkhonze nangamafoto akhe. Amafoto lawa ayasebenza amaNazaretha. Amafoto ayasebenza. Ngelinye ilanga ifoto like lasuka obondeni layovala umnyango igebengu, sesimngenela umuntu, yavele yasuka inkosi yama emnyango, bayanokha. Hawu, ngoba ukhona umuntu nje lapha bathi mabevula umnyango nangu bayamthola uthwele yonke imithwalo, kodwa ukuphumeki. Awubaleki ngani? Hayi, lo babo lapha esithombeni uvele wama lapha emnyango. Manje akuphumeki. Balibona ifoto ukuthi elenkosi yamaNazaretha. Amen.
Angiqondanga ukuningi ngiqonda ukuthi ifoto leli liyasebenza. Thina siyahloba ke ngalo, sihloba ngoNkulunkulu wethu ngale ifoto masihamba yonke indawo sibonakala ngombala. Yeah. Amen. Sambulo 7:13. Yabona ke sengiyakuqeda njengoba ukhona umbethe ingubo emhlophe uzofika ezansi sengiyakuqedela nje impela ukuthi yonke into oyiyo sengiyifundile. Laphendula elinye ilunga lathi Yebo. Kimi laba abambethe okumhlophe bangobani? Laba abambethe okumhlophe obani na? Bavelaphi? Bavelaphi na? Ngathi kubo. Yebo. Nkosi yami. Uyazi wena. Lathi kimi Yebo. laba yibona abaphuma ekuhluphekeni okukhulu. Yebo. Bahlanza ingubo zabo zibe mhlophe. Bazenza zibe mhlophe Yebo. ngegazi lewundlu. Amen. Thina simbatha umNazaretha omhlophe. Amen. Sawunikwa ubhombela. Sambulo 4:1. Emva kwalokho ngabona umnyango uvulekile. Ngase ngibona umnyango uvulekile. Izwi lokuqala engalizwayo. Lokuqala izwi engalizwa linjengeletilongo. Yeah. Likhuluma nami lathi khuphukela lapha ngokubonisa okuzakuvela emva kwalokho. Yebo. Nganginomoya masinyane. Yeah. Bheka kwakukhona isihlalo sobukhosi ezulwini. Nawo ohlala phezukwaso. Owayehlala khona. Wafana netshe leJosipa. Wayemhle. Nesadino. Emhle. Ngokubukwa. Yebo. Ungoyala luhamba isihlalo sobukhosi njengetshe. Phindele emuva ungasho ukuthi ungiyala ayisho njalo. Aliqamile. Qamisa. Amen. Uzosheshe udluleke kuleyo ncwadi ngoba ngifuna ukuthi noma ungayifundela yona ekhaya leyo ncwadi isho ukuthi abambethe ezimhlophe babuye bafaka imqhele yegolide ekhanda. Amen. Njengoba siyifakile nje imqhele ekhanda. Amen. Amen. Yilokho esakufundiswa inkosi. Isaiah 50:11 asithi phecelezi kancane siye kulabangani. Waqala izitha asishayelezi ngokusheshsha ngoba sengifuna ukuthi ngenye imini kwenzekane u50:11 no5:11 no33:11 yena uIsaya. Bekani nina nonke abaphemba umlilo. Bekani ke nina nonke nisabhema insango abayihaqa ngeinhlanzi. Asiphinde kancane emuva. Bekani nina ababhema insango. Funda mkhulu. Nabayihaqa ngeinhlanzi. Nabazihaqa ngeinhlansi intuthu yensango ingene esiswini iphume ngamakhala kube wangathi kuduma ugandaganda uthi hambani ekukhanyeni komlilo wenu. Hambani ekukhanyeni kwalowo mlilo wenu ngoba lo mlilo akuwona kaJehova iningi. 5:11 uIsaya awangazazi lezi ndaba anibatshelanga ngani ngoba bethanda ukusizwa lezi ndaba. Ubhombela ngazange asifundise khona owasifundisa ukuthi hayi
asiduduze nje kuleyo ndawo. Siyaduduza nje. Amen. Akekho simphoqayo. Isaiah 5:11. Wokubona abavuka ekseni. Usho kakhulu. Usho kakhulu uthi wo! Wokubona abavuka ekseni. Kubona abavuka ekseni. Ukuba balandele ukuphuza okunamandla. Ukuba balandele nje uthi utshwala bungakuphi babuzwa nangephunga. Bangaphezi kuze kuwe. Baphuza kusukela ekseni lize liyoshona. Baze bashe iwayini. Baze bashe ngewayini imlomo isithi zu. Ay, siyaduduza nalapho sithi hey dudu kuleyo ndawo. Amen. U33 verse 1 kuyo leyo. Kuwena ophangayo. Kuwena bathi abantu besesontweni obuye emadokodweni oyontshontsha. Ungaphangiwe wena. Ungantshontshiwe wena. Okhohlisayo bengakhohlisiwe. Wena okhohlisa abantu ungakhohlisiwe wena. Lapho usugcinile ukuphanga. Uyothi mase uqedile ukuntshontsha uyakuphangwa nawe. Nawe uzawuntshontsha. Nalapho usugcinile ukukhohlisa. Nalapho usugcinile ukukhohlisa bayakukhohlisa wena. Nawe bayokukhohlisa. Hayi iningi baba. Amen. Amen. uSamuel wokuqala 15:23. Sengiqedile ke. Sengena kule yandi. Samuel wokuqala 15 verse 23. Iverse elilodwa nje. Ngokuba ukuthakatha ngokuba nokuloya kuyisono sokuhlubuka iba. Amen. Ngokuba nokuthakatha kuyisono sokuhlubuka. Amen. Bangcwele ngenye imini ngithi kwaku2015 sasiwela siya eMozambique. Sengihlangana nenye insizwa ufaka ifoto lonyazi ulwezulu ngapha ubaba mkhulu ngapha ubaba onyazi lwezulu. Sebayangisukela ke lapha yana eborder. Uthi lo muntu hey nalabantu bakaShembe. Siloku sizwa nje bekhuluma ngezinto nje ongathi amacala baye ukusithandazela nasi isomiso. Bese kufakaza omunye athi hawu impela uqinisile. Mina ngelinye ilanga sasibuya eCape Town sihamba ngebus. Sasifika endaweni enamaham lawa amakhulu udriver wangabona waseyithela kuyiham. Ibus lase liyaginqika kanti kunomuntu ongumNazaretha phakathi ebusini. Wasememeza wathi weShembe. Uthi wase kuphuma intombazane iphethe ithawulo elimhlophe uthi ithawulo ushinansuka. Uthi bonke abantu ababewela phezulu kwalenansuka. Uthi laginqika ibhasi kathathu kodwa kufanga umuntu ngoba umuntu kaShembe wamemeza wathi weShembe. Amen. Base bayasinda. Manje uma ekhuluma nami kuyagcwala ukuthi angisho. Shona. Ngathi ngiyaqala ngivula umlomo yathi le ndoda haya umazi uShembe yithi esimaziyo. Ayikusho indoda egunde nje ikhanda ayifakele nje ibheji nayo la kwenye nje indawo. Yathi hayi thula mina ngafa ngavuka ngosuku luka9. Ngibuyiswa uShembe. Ngoba bakwethu uShembe yabavusa bafile. Amen. Hakwenzekani ngangisebenza efemini. Base bengibulala ngomuthi. Uma ngefa ngahlangana nomkhulu wami wahamba kudala 1935 wathi hawu mzukulu sebenze bakunqoba ngomuthi kodwa masingaya kuShembe ungaphila wena ngoba impilo isekhona kuwe. Uthi ngabuza ngathi mkhulu ngoba uthi sengifile nawe futhi kade wahamba
ushembe ngoba ule emhlabeni sizoya kanjani kushembe uthi hey ushembe ukhona emhlabeni ukhona nala sihlala naye Amen. bangcwele ushembe ukhona la phakathi kwethu ukhona futhi nakomunye umhlaba esingawazi uthi lathi khehla asambe uthi wasemhudula bahamba uthi bangena olwandle uthi wahamba ibanga elide uthi into engayiqaphela uthi umuntu uma esephumile esidunjini uma ehamba esengumoya akakhathali akufani noma uhamba usenyameni ngoba uma usuka lapho endlini ufika sukhathele kodwa uma usuhamba ngomoya ungahamba uziyofika eNgilandi ungakhathali uthi nathi sangena olwandle nomkhulu sahamba sayesafika emanzini alihlaza sawadlula sayesafika endaweni ekude kakhulu sathi masifika bangcwele kukude kuboka shembe uthi wabathi mabefika bezwa ngemvunge izwakala phakathi uthi mayithi uyabuka laba bantu baphuma kulezi zindlu ezingamaqhugwana baningi bahle bayacwebezela kuyabonakala ukuthi bangcwele manje thina asikho ngcwele nomkhulu ngoba siyembethe lengubo uthi sasondela kwase kuphuma lo baba uyakhomba ke la efotweni la mnanti ifoto engilifakile lika baba mkhulu lele lapha esihlabelelweni amen wathi nangu lo baba engambona mina ngifile uma sifika kuye lo baba uyazi yonke into esizoyicela uma eqhamuka nje uthi oh ucelela lo mzukulu wakho ukuthi aphile hayi ukuphila kwakhe uyokuthola emhlabeni akaye ushembe okhona emhlabeni uyomnikeza impilo yakhe kuze kufike izinsuku zakhe zokugcina kube ima uyahamba uthi lalela ke mfana wami uma ufika kushembe ufika ucele ukuphila ungayiphathi imali yephepha uphatha imali ekhalayo ngoba imali ekhalayo eyisiliva yiyeza uthethe icala lakho uthi wazibona esehlehla nomkhulu wakhe eqeda ukukhuluma inkosi yamakhosi bahlehla kuthe uma esephumela ngaphandle sebona ukuthi phandle nakho waseyanyamalala umkhulu wakhe ngesikhathi ethi uya ngaphandle yena kanti kungesikhathi bembeka phezulu kwetafula emoshali bemgeza ukuthi uyaphuma uyongcwatshwa wafuka kanjalo ke bangcwele uthi ngavuka kanjalo uma ngivuka ngazama ukuhamba ngimfuna ushembe uthi wamfuna ushembe waze wayofika eCuphu eGibisile wathola kuyinkosi uThingo uthi bathi mabehlangana ngamehlo mabehlangana nje ngamehlo inkosi uThingo yathi hawu usufikile oza la uma esondela ethi uyaguqa la ngaphambi kwenkosi ithi inkosi uphetheke lo mnikelo ongasiwo wephepha kwase kuyahlangana ke bangcwele ukuthi ushembe ukhona emhlabeni nasezulwini Hebrew 9 verse 22 umoya wakho awusenkosi ubaphilise abantu bakho umoya wakho awusenkosi
kufanele ukuba imfanekiso yokusezulwini imfanekiso asivele siqale ku19 baba asiqale la ku19 ngoba ngifuna ukukhuluma le ndawana yensipho ngokuba uMoses esememezele imiyalo yonke imiyalo kubantu bonke ngokomthetho walithabatha igazi wabuye wathatha igazi leimbuzi nelamathole enkomo kanye namanzi noboya obomvu nehiso wafafaza incwadi wasefafaza incwadi nabantu bonke aseqele ku22 ke kodwa ke ngiqale nje ngisho ngale hisop inkosi ithe lapha yakulensizwa nikela ngomnikelo mhlophe ukuze izinto zikhanye lokho okukhulunywa ngokuthi inhlambuluko amen manje ke la kukhulunywa ngehisop thina asinayo ihisop la ngoba ihisop uhlobo lwesihlahla esithile saphesheya abasebenzisayo basebenzisela ukuhlambuluka thina yethu ihisop umswane nenyongo amen 22 ke iqhubeka yebo ngomthetho imvama yezinto iyahlanjululwa ngegazi akubibikho ukuthethelela uma kungathelwanga umuntu akaxolelwa uma engathelanga igazi kwakufanele ukuba imfanekiso yokusezulwini nakho ke ngikufunayo kwakufanele ukuba imfanekiso yezinto zasezulwini ihlanjululwe ngalezo zinto ya kepha okusezulwini uqobo lwakho kwakuhlanjululwa ngeminikelo ngakuhlanjululwa ngeminikelo emihle kunale minikelo yiphi iminikelo ile minikelo emhlophe esikhuluma ngayo esebenza lapha ku23 na ku25 na ku14 amen iminikelo ethethe icala lomuntu amen bangikhona bangcwele ngomhla ka22 October 1988 eJudea ngamehlo ami yathi inkosi ufikile olandelwa isizwe ufikile India belixhakile ngapha nangapha baliqondisa enkosini inyanga ezulu wathi indaba nimbambeleni lo lathi India hayi mina yazihamba nkosi wathi miyekena ihambele waqhuma amathambo lolunyawo oluncane lwanyathela phansi amaNazaretha akhuzwa ingcwele waqhamuka omunye awungaba nenhlanhla ngoba ngangibheka ngamehlo qhamuka abane bathwele omunye ngohlaka kubhuza impukane bathi mabesondela enkosini yaseyithi ngesandla impukane zashona leyo ngathi uzifuthe ngedumo wathi kwenze njani la nimthwaleleni lo muntu bathi baba bathi bayakhuluma wathi hey wena wawulwelani wathi sukuma sabona umuntu etatazela ethi uyasukuma kungasukumeki wathi mayiphindo kwesithathu baba yasukuma indoda eyayihleli ku wheelchair iminyaka u7 sayibona ihamba isithele yangale sakhuzwa ingcwele basukuma ngalolo suku ngababona ngamehlo baze baba u13
Ngenye imini lapha ezweni lakithi kwaLulwane umhlangano wawusempande. Iyasuka inkosikazi enye ihamba nengane engacisha ifike lapha lapha nje ukhalo idlula kancane ukhalo. Uyamlandela ke bayahamba baye emhlanganweni babathi mabathi nje endleleni sekuzwakala into iyahuba ha kanti inyoka enkulu engangalolu godo siyiphakamisa ikhanda ukuthi iyaqeda ngengane. Bathi lo mama weshembe Yeah. yasiyadlula ingane. Babaleka bahamba bafika bayithola inkosi empande kwakubaba inkosi langa. Baba sisindile enyokeni sikwazile ukudlula inyoka besifuna ukushaya ingane kuvuka inyoka enkulu ifuna ukusenzakalisa yathi inkosi nibusise hambani ngalendlela enize ngayo nifike nibuka ukuthi enyokeni kwenzekeni uma nithi weshembe. Yeah. Uma beqhamuka bephindele emuva behamba ngalendlela bathola ugodo lumile inyoka ivele yashokheka yoma. Isiwugodo. Yeah. Ngenye imini yasiyehla yona lenkosi yangale kithi eMangozi kwakuyisikhathi umfula lo wakithi uhlangene nolwandle abantu bangasakwazi ukuwela khona indawo eyisiqhingi lapha engazalwa khona mina okuthiwa kwaMadiba babengakwazi ukuwela beze nganeno. Inkosi ke yakithi uTembe yasicela inkosi langa base behamba bobabili wayomkhombisa ukuthi hey bayasokola abantwana lapha ngaphesheya mabefuna ukuwelela lapha nganeno abakwazi ukuwela abanye bamenzile baningi bafila abantwana kuthi wehuka lathi wena lwandle emile phezulu entabeni bangcwele njengoba sisentabeni nje silapha khomba ulwandle luhamba njengemoto lapha yayenela entabeni. Wathi wena lwandle sase nobaba sathi uzohamba ugcine lapha ya usuphumeleni ulimaza abantu. Inkosi kodwa ayizange ukukholwa ukuthi leyo nto khona into ezokwenzeka. Base bayajika bahamba kodwa bathe uma sebefika indawo okuthiwa iseStar kwazwakala ukuduma wathi nje amanzi aphindela olwandle. Bakhululeka abantu. Ngenye imini ngoba unyazi maNazaretha lukwazi ngisho naphakathi enhlizweni yakho. Uyazi lwazi ngisho ukuthi ucabangani njengamanje. Cha ngizisho mina ngoba lento yenzeka kimi. Ngilele bangcwele ekhaya sekuqhamuka isigijimi nje esibonakalisweni sithi hey unyazi luyeza luzongena la ekhaya. Unyazi luzongena kithi. Hey bese ngiyaqalaza uthi uma unyazi lungangena la ngizolubeka. Ukhuluma nomuntu unyazi seliphakathi endlini. Mangithi nangu baba faka isuthu. Awu bese ngiguqa. Hayi ngibona ubaba uyangibheka akajabule. Izwi nje wangiphendula ngalo wathi emvangeli. Umvangelo wani wena? Uwonile. Hey bangcwele. Mkhokheli. Oyinkwele. Wele ngikhokhele. Mkhokheli. Sinta
Uwonile. Ngaqalaza ngithi ngiqalaza umvangela umdluli ukuthi uyongixolisela ezulwini ngoba ngazi sengenzeni. Ngazikhokhela phakathi kwenhliziyo ngafune amakhona onke amacala ami ukuthi ungenzeni. Nenyembezi sezila ngakhala noma sengibhekile. Hey mhlawumbe ubaba uzongixosha esontweni. Angazi ngenzeni. Hayi. Uthi eminyaka iwu 18 waba umvangeli. Kodwa ubaba wakho nomama wakho abasinile. Ngavuka ke ngakhala ke ngoba leyo ndaba ngangiyazi. Nikhona yini bangcwele? Amen. Ngathi mangivuka ngakheza ubuso ngabuka ukuthi imali khona yini ngakwazi ukugibela. Ngabuza ukuthi ubaba uphi lapha ekhona. Cishe bangcwele kwakulapha ku2012. Ngihamba ngifuna inkosikazi ngayoyithola endaweni yasemdletsheni. Manje uma ngiya kubaba ngicabanga ukuthi ngizombona ethukuthele ngalendlela afike ngayo esibonakalisweni. Kodwa ngathi mangiya kuye ngamthole nomusa emoyizela. Amen. Ngathi ngikhuluma le ndaba kubaba ngiyibika. Ngathola ukuthi uShembu uyayazi le ndaba. Impela bekuyena. Yeah. Uthi sheshisane ke hambani yokwenza. Sakwenza ke bangcwele ingakho nengibona ngiphila nje. Amen. Entongane ngo2005 ngangihamba nananga ubaba umfundisi uNtombela. Wayebhabhadisa. Ngabona into engangakaze ngiyibone ngababona abantu bekude ngabona umuntu esukuma phambi kwami. Eyisishosha. Mfundisi wafike wombhabhadisa nje emthela nje ngamanzi embhabhadisa esha ukushoya ngizwanga ukuthi wayethini emlonyeni. Noma wayethi efatha yini njengoJesu. Angizwanga. Kodwa ngabona umuntu esenyakaza esukuma. Sasimqhuba ke simisa enkosini uthingo lwenkosazana. Amen. Hey ngenye imini ngake ngezwe ukuthi otokoloshe baseGoli bashaya ngenqindi. Kunensizwa esasikhonza nayo lapha eNazaretha ingewahadebe ethi yayisihlupheke iminyaka eminingi. Uma ilanga lishona nje kuqala ngo9 bese kushaya uthayela qede bese uhadebe kumdabula ngempama angene ngaphansi kwetafula. Atha sakhala uhadebe ngaphansi kwetafula kuye kumama wakhona kumshaye kumphambanise ayocasha naye ngaphansi kombhede. Ingane zivele zikhale kungakafiki kuzo lento yayishaya bonke abantu. Uthi uBhungane wabalanda bonke acabanga ukuthi bangamsiza. Uthi okugcina wabiza umfundisi othile weinkonzo wathi hayi lo impela mayithandazile hayi amadimoni ayabaleka. Kwathi makushaya u9 wathi uhadebe hayi mina ngicela ngiye ngapha eceleni ngoba ngiyazi sizongishaya lena. Wathi umfundisi hayi ngegama lika Jesu ngeke. Hey yaqhamuka lento yaqala ngayo umfundisi. Babuya ngenqindi. Yathi mbibi ngempama. Uthi umfundisi wathi wasayibona indlela zengayo. Wasakusala kuzenzela kwakhe. Zasayifika lezi zikabhombela abangcwele. Yeah. Baphela
uzithola esitimeleni sasho sathi hayi babe kwakukhulunywa indaba kamfundisi ukhubisa waqhamuka ubaba wakhe waqhamuka impumputhe ekuphakameni owafe wasindiswa ubhombela bathi mabexoxa leyo nto wathi lona hayi ayikho leyo nto emhlabeni hayi leyo nto yagcina kuJesu ayikho leyo nto bathi mhla safika thina kuyobhatha uthi lona kuyontaza zeyontaza lezingubo ethafeni mase nifike lapha kwami lo tiko losho lapha yana uyadonora sase siyasiphethe isigubhu lezi zakithi zaqala zafika zathi lala nathi namhlanje ongalobu busuku sasikhala isigubhu bathi inhlanhla yesona esasilenge emthini babeshintshana ungene lo line ukuphumela ungene lo line ukuphumela washaya u9 uHadebe washwabana icabanga ukuthi bazoshawa lutho washaya u10 lutho washaya u12 lutho waze wasa emva kwalokho wathi hayi manje bekuyosala kungishaya uma senihambile kungangcono nisale senihlala nami bathi hayi cha akuseyokwenzeka lutho kwahamba ngalelo langa abangcwele kuze kube namhlanje Amen. ngeke ngiyeke ukukhuluma ngingasho ukuthi inkosi inyanga yezulu imoto yami yokuqala wangipha ngenamali bangcwele ngaye lo 2000 nje ephaketheni khona imoto ka 2000 ngiyafika enkosini baba angisebenzi awusebenzi mfuna ukusebenza kusekuncane lokho ngathi hayi baba abelungu ngiyabanyanya kusho ukuthi ngangilwe nomlungu ke bangcwele ngite ukumthi ngekarate yabona hayi base bengixosha kabelungu mase isithi ngenkosi sekufuna ukuyisebenza lokho ngathi baba wathi inkosi ibusise ngathi ngicela imoto wathi imoto yakho uzoyithola eGoli ngangakholwa bangcwele uthi ngizoyithola eGoli kanjani imoto ngathi amen kwakhona umshumayeli Ngubane wahamba esengumfundisi nginyathela amanyathela amathathu ngase ngihlatshwa ameva angangesipikile engangwalomunwe angihlaba cisha phuma phezulu ngathi ngithi ish wathi Ngubane wasithola isibusisi nganyanya wathi uvusele karate engamonye umlungu ngayo hayi into engayiqaphela bangcwele uma ngisuka lapho ngithatha amanyathelo sengiya ebhasini laseGoli mangifika ebhasini la ngihlatshwe khona ameva ngisakubona ngaphenya ngolunyawo ngoluthunuka lutho uma ngifika eGoli ngayithola imoto ngiphethe u2000 bangcwele ngalobo busuku ngifika ngiyathandaza ngo12 kuqhamuka ingcanga zakomakhelwane zigcwele nalanga ngihlala khona zazikhona ngiyahlabelela mangithi sengiyaqala ngithi ngiyathandaza zathi hayi kulo sokuthi shamba ngahlehla ngayongena endlini wathi kuphela isonto seziphele zonke sizifile
ngesikhathi sigula ngaze ngacabanga ukuthatha uvaseline ngizigcobise. Bangcwele abahla basezulwini. Nami ngicelele ngoba ukuthi bangidonse. Ngiyacela ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu ungonakali. Lokho sengikukhulumile. Ngicela ukuhlehlela ngezansi kukho. Amen. Amen. Izwi ke lasezulwini lithe sizoyibuyisela inkonzo nesihlabelelo 15 ozosihlabelelela lesi sihlabelelo ubaba umshumayeli walapha ekhaya uMngomezulu. Amen. Inkosi libusise ngizwi layo uzobe phakade. Amen. Amen. Inkosi ibusise uqoqa kwabangcwele. Amen. Nkosi yethu